Sanibingelela nonke sizwe samabovu. Siyanemukela futhi lekhaya kaMyaka. Igama lami ngibhala phansi. Ngikhulisa ingane yami indodana kaMama Sbusile. Ngiyafisa ukuthi usuku namhlanje kube impumelelo. Konke kuzenzeka ekhaya kwempumelelo. Abantu besiphathe kahle, umcimbi uhambe kahle la ekhaya. Ekhaya ke kaMyaka. Sibonga. Igama lomuzi kaphinde ubheke. Ingane yami ikhulisa uSbusile. Engibongayo ukwenzeni kwakhe konke ukuhlonipha kwakhe nokuyiphatha kahle. Nokuphasa kwakhe ezofika e-university. Ngicela ahambe ekuyeni certificate asimthume khona. Njengoba liqhubeka ekwenza inhloniphe. Njengoba lihlonipha. Siyafisa-ke abantu benkosi. Abantu bathokoze. Kumele konke sizokwenza namhlanje. Basiphathe kahle phakathi kwekhaya. Nathi sibamukele kahle. Siyabonga. Look at